Audio Jungle. Audio Jungle. uMaskandi ukhala ngabahleli bemicimbi abagweve nemali yakhe. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkeza. Lami igama ngumfeza Ntuthu Khumalo, bathi la sibona amagomede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke ngane zakwethu umculo uMaskandi ongomunye wabangaconsi phansi kule ndebe usaliwa usekhali ngabahleli bemicimbi yahlukahlukana basola ngokungalenzi iqiniso lokubakhokhela kahle ngesikhathi esifanele ngomsebenzi abasuke sebewenzile ukunandisa emicimbini yabo. Usaliwa usho njalo nje engxoxana benane solazi ngempela sonto esemcimbini igcwalisa Spring Picnic obuse Hollywood Kings Park Stadium eThekwini ngempela sonto eledlule, lapho bephelezela khona udadewabo naye ongumculi Ndoni obezonandisa kuwona lo mcimbi. Liciko libonakala lenza into enhle kakhulu yokuba ke belingamenye ukuzonandisa kulo mcimbi, kodwa ke angena estage ukuzokweseka udadewabo labhika ingoma kanye naye ngekathi nandisa ukusiza ukujabulisa abalandeli bomculo owabo. Ebuzwa ngalesi senzo sakhe uthe ke bangamaciko babhekene nenselelo enkulu yabahleli bemicimbi abagweva nezimali zabo uma sekumele bekhokheleke ngomsebenzi abakade bawenza. Ingakho abone kufanele ukuthi uma kukhona icike lenza imicimbi emihle njengalona okuzosiza ukuthi babeke isinke etafuleni emakhaya abo, naye abe khona ukweseka lo mbono yize bengamenyiwe nasitiqo sakhe kunandisa kuwona, kepha ubone ukuthi kungaba into enhle ukuzokweseka udadewabo abemenyiwe kulo mcimbi. Utheka amaciko amaningi ikakhulu asendima naMaskandi ngamfakazela ukuthi ke kunenkinga enkulu ukuthi ke basebenza kanzima, kepha ke kwesinye isikhathi bangawutholi umvuzo wokuzikhandla kwabo ngobuciko babo. Kuyenzeka uqashe emcimbini enqaba, kepha ke ibe mbalwa kakhulu okhokhela imali yakho kuyiyona. Ingakho kumjabulisa kakhulu ukubona amaciko anawo endimeni njengoba kwenza ukhuzana kanjena lekelela ke ukuziphilisa futhi baziphilise nemindeni yabo, ngoba kubuhlungu ngabo ukusebenza, kepha lokho kufane neze uchaza usaliwe ucebisa ozwa kwabo ukuthi ke baqaphela kakhulu lokho ngokuthi bangabe saye emcimbini okusuke ke bangakhokhela kuyona ingxenye yemali okusuke kuvunyelene ngayo ukuthi bakhokhele yona ngomsebenzi wawo ukuze kugwemeke izinkinga ezinjena ekubhekwe phambili. Usaliwa Ndunakazi ngwakamthetho empangeni enyakatho yaKwaZulu-Natal unama-albhamu omculo uMaskandi bangala kuwona ukuthi Mkhuba Ejongo nebashaya endesheni yango-2020, ethi ke zingishayela emhlangeni yango-2032 wethu, umfana wezinkomo yango-2023, ethi amabhukini amafa yanyaka enyadlisa kakhulu ngayo kulo nyaka esihloko sithi ke amalandi amathathu. Unganza kwethu ke izona indaba ezihamba phambili esinibekela zona namhlanje kwezenkezweni ukuthi ke abaculi abaningi bakhala lapha ngenselelo ababhekena nayo ukuthi ke mangabe sekufanele bakhokhelwe abahleli bemicimbi banqoha nezimali ekusuke kuvunyelene ngazo. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Sifile hlana comment section ke ngizwe ukuthi kuthini olwakho uvo ngalolu daba. From me lasibona enganza kwethu ngiphuma njena kuri ngithembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda khona.